Eyabona-ke Sbu mfethu. Yabona mfethu angazi mfethu angikazi ngamenzani ukuthi ungawaleya ngane. Cha mfethu. Namhlanje mfethu ufike wamemeza mfethu washo konke wathi mina ngidlisa ingane yakhe mfethu. Angikakaze ngiyenze leyo nto Sbu mfethu. Cha Sbu mfethu yazi okufike mfethu Sbu kungiphathe kabuhlungu. Noma kuthiwa Sbu mina nginecala mfethu. Pho kungani mfethu washusha ingane mfethu uma wengcosi mfethu kokuthi ayikhiphe ingane mfethu eyami. Ngiyazi Sbu. Anginalutho mfethu. Kodwa nami bengingazama mfethu njengo-out mfethu Sbu. Ah, ngiyazi ngempela mfethu le.